Umlandeli kaKhuzani ucela ukuthi uKhuzani engabe sayingenela eKhuphuka Nezakho le ezoba seGoli, kodwa bona njengama-Blue Nations bazovotela Amageza khona into afuna ukuyibona. Ma-Blue Nations sizosakaguqa. Cha, nayi imessage ephuthumayo. Besicela la enduneni zixhumana noKhuzani. Cha, besicela kule Khuphuka le ezoba la eGoli, Khuphuka Nezakho. Le ezoba la eGoli. Sicela ukuvotela Amageza singama-Blue Nation. Cha, siyacela bakwethu, siyacela futhi siyancenga. Kunento esifuna ukuyibona omakhala njalo ukuthi bazothini. Bazodefenda bethini. Besicela bafethu ukuvotela Amageza. Yebo uKhuzani meyiqashwe ngayo performer futhi nakhona besesifisa ngathi bese ngayiperformela nje mahala. Eseke nje umcimbi eqedwe lapho eyihambela. Thina eshiye namageza. Siyacela bafethu ukuthi sivotela Amageza. Siyacela ma-Blue Nation. Besicela ukuvotela nje Amageza. Kunento esifuna ukuyibona, sifuna ukubona omakhala njalo ukuthi bazothini. Sicela nje ukuvotela Amageza, masifika lapha emcimbini siyaseka Amageza. Sivotela Amageza, sithenga amathikithi Amageza. uKhuzani competition engayingenile. Siyacela ma-Blue Nation.